Sasho sangena thina neindaba ze1KZN TV okuyizona ehamba phambili namuhla. Kubhungwe ngentuthuko eZululand, izinyunyana zimashele amaholo, kanti uvelile osolwa ngokudlwengula enkandla. Sanemukeleni nemba kaMbombosho omnyama kwindaba ze1KZN TV eyifunde uphila nokaCibekhulu kamzimba umntwana uyakhuleka. Sanibonani. Undunankulu wesifundazwe saKwaZulu-Natal uThamsanqa Ntuli uhlanganyele nongqongqoshe bakulesifundazwe ngaphansi kohlelo lwaziwa nge-District Development Model eLunberg eDumbe enhlanele kaMthaniya. Lokhu kwenziwa ngenhloso yokudingida ngeindlela zokulethwa kwentuthuko emphakathini walesifunda ke saseZululand. Undunankulu wesifundazwe kwaZulu-Natal uThami Ntuli uhambele indawo yaseDumbe kanye necabinet lakhe lapho behlole khona imisebenzi kahulumeni. Umphembuthi uhulumeni akufanele bekude nabantu. Uhulumeni fanele ungabi kude nabantu. Siyohlola imisebenzi kahulumeni ngayo imigwaqo, amanzi ukuthi abantu bayawathola, ama project amanzi enziwayo, amahholo akhiwayo, ugesi, izindle zakhiwayo. La ngiqale khona nje kwa6 iward ehluphe kunawo wonke amaward engikwazi ukuzwa inselelo ngenxa yokuthi iward ehluphekayo kunanohlelo lomnyango lwa-social development lokuphakela abantu esihambile sayohlola nakhona ukuthi lihamba kanjani ukuphakela laba abayizintandane. Sasizwa nezingqinamba ke khona umgwaqo nje oP271 ohlanganisa iDumbe noN2 ongalekelela kakhulu ukuthuthukisa umnotho. Uqhubeka ngokuthi ezinye zezinselelo ezibhekene nentsha izindlela zokuxhumana. Kolunye udaba lokungasebenzi kwentsha obukayo ukuthi inqalasizinda efana nale yokuxhumana i-connectivity iyinkinga kakhulu. Nje kade sikhuluma no Vodacom nje amakhosi asesayinile kube kuyofaka imboshongo lena yokuthi kudonsa amaselula endaweni zemakhaya. Konke lokhu kuzolekelela intsha sesithena ke nakwezinye inhlelo nje lezokukhala kwentsha ngongabikho kwamathuba. Iminyango kahulumeni izohlanganiswa ize la ngoba okunye okwenzakalayo ukuthi silalele besibuka uJoba nesingabasondeza babazolekelela. Ukuxoxa kwethu ke okwenzakalile lapha nabantu balapha eDumbe kusibuyisela ithemba lokuthi bangabantu abalindele uhulumeni ukuba ungenelele kunemigwaqo eminingi yakwayo la eyakwa uhulumeni. Kanti ke uphinde waphendula ngokwenyuka kwesibalo sokuhlunyezwa kwabantu besifazane abadala kanye nokudlwengula kwezingane eDumbe. Nje umkhuba ebesukhuza nayizolo osizweni sihlangane nabelaphi laba bomdabu ukuthi angabe ibona abatshela abantu icubu zabantu ziwumuthi. Angabe ibona abageza abantu abaswade benza imikhuba ababulala abanye abantu. Umkhuba lo esithi ngokubambisana nama safety structures namaphoyisa nobuholi balapha amakhosi nezinduna singakwazi ukuthi siuqede lo mkhuba loyo. Umkhankaso esiuphumile njengohulumeni ukuba silikhuze lesihlava intembi nje siyaqhubeka abantu uyakhuluma kahle nabo kodwa abantu kuyacaca ukuthi khona inkinga ekhona emphakathini wethu okufanele sikwazi ukuthi sithole besikwazi ukuthi siqede lezi inkinga lezi. Khona manjalo usekela meya wesifunda iZululand uSiyambatha uthi ukuhambela kahulumeni kule ndawo kuhlongoza ithemba emphakathini. Ngoba indawo yakithi eDumbe indawo yasemakhaya esantula kakhulu intuthuko. Noma ke umsakazi uhulumeni ekubalulile kuba balapha ke namhlanje ngokuzohlola ukuba imali ekhishwa uhulumeni ngabe iyafika ni imiphi imisebenzi eyenzayo. Zikhona ke izinto phecelezi eziyayibizwa ngama bottleneck obubuko ukuthi zihamba ziyinqinde noma ziyivimba intuthuko. Kodwa siyafisa ukusho ukuthi sithokoze kakhulu ngohlelo likahulumeni wesifundazwe sakithi kwaZulu-Natal nembala abantu baseDumbe bakusho ngazulinye ukuba ngempela kuvukuza umoya wethembelisha ukuba uhulumeni ubuyaphi lo hulumeni okwazi ukuza kubantu bengelutho okwazi ukuza kubantu behlale endaweni zasemaplazini. Sinethemba ke ukuthi lokho esikuhlanganyele lapha namhlanje sizoyibona izithelo zakho ukuthi uhulumeni intuthuko ngempela igeleze ibheke emphakathini kube khona ukushintsha kwezimpilo zabantu liqhubeka ithemba libe ngcono ngekusasa elizayo. Kubi kuthobe kadladla ezindabeni ze1KZN TV ngiseDumbe. Abasebenza bangonogada abapheka ezikoleni kanye nonompilo abangaphansi kwezinyunyana eNAPSO namadlela ndawonye ke ayo okuyisaftu nenyumsa bamasheke edolobheni laseThekwini kwaZulu-Natal befuna ukuqashwa ngokuphelele. Okunye abakhala ngakho kwenyuselwa kwamaholo kanye nokuthuthukiswa kwezimo abasebenza ngaphansi kwazo. Le mashi bibhekiswe ke ehhovisi likaNdunankulu wesifundazwe eKwaZulu-Natal. Bamashele ukuphuculwa kwezimo abasebenza ngaphansi kwazo abasebenzi bemkhakha eyahlukene okufaka phakathi onogada, onompilo
nabahlanza ezikoleni nabanye KwaZulu-Natal bakhala-ke nangemiholo eyinkulungwane ezimbili nje vo nabathi-ke kunzima ukuphila ngayo. Fukuza silunywa izinja emzini yabantu abanye bayasigxosha bathi abafuni singene emzini yabo kodwa singene ngenkani. Uhulumeni akasicabangeli kona lokho noma usulunywe yinja akasho ukuthi ihlala phansi uthola ilivu qhubeka usebenze nezilonda zakho zokudliwa izinja. Kweminye imizi sifika khona inhlanya basisukele basikhiphe bathi asinifuni lana. Kweminye imizi sifika khona obedridden bathi asibageze kodwa manje asinalo lelo lungelo lokubageza ngoba uhulumeni akasiniki imali. Kule mali le akukhona ukuphileka. Sinabantwana abafundayo abafunda ema-university so asikhona ukuphila ngale mali. Sino 6 years sisebenza njengamatoho esikwaziyo njengabasebenzi base South Africa sazi ukuthi ngo 3 months emva kwalokho uyakwazi ukuthi ukhona ukuthi uqasheke. Kodwa thina from 2020 February singama volunteer ezikoleni. Okusimangazayo kakhulu nokusiphatha kabuhlungu kulo msebenzi esisebenza kuona njengama security, ama cleaner, ama food handlers. Sinikezwa ama pesal number. Lama pesal number asivimbela kuyo yonke into. Education egcineni uyasiphika uthi akasazi kodwa usinikeze ama pesali, usinikeze ama uniform abhalwe u Department of Education so asazi ukuthi sizogcina siphelela kuphi. Abezinyunyana bathi-ke kakubajabulisi ukuhlale besemgwaqweni bemashela ungaquliseki ngokuphathwa kwabasebenzi njengoba-ke beqale ngonyaka u-2018 ukulwela laba kepha kuze kube yimanje kusenzima. Kusiphatha kabi ukuthi umsebenzi wabo bonke labantu uhulumeni ubonakala sengathi ubukela phansi. Uma ngabe ngithi ubukela phansi it is because abaqashwa permanently. Kusukela ngo-2011 silwa impi yokuthi mabaqashe permanent. Asijabuleli ukuthi sizibone sila emgwaqweni. Kodwa ukungeneliseki kwethu ikona okusibeka la emgwaqweni. Sinama food handlers, ama security asezikoleni ku Department of Education. La ufica khona ukuthi kukhona nje okuthiwe uma ngabe qala unyaka ozayo bazonqanyulwa and then kuqashwa abanye abantu. Kwenzakalani lokho and uma ngabe besho bathi bafuna laba abanezingane. Sifuna ukusho sunupso ukuthi wonke umuntu wase South Africa unalo ilungelo lokuthi makaqashwe mengabe nesidingo somsebenzi. Ukuthi ke unane ekhaya noma awunane ekhaya kodwa okusalayo ungomunye wababona izidingo zokuthi kufanele ukuthi uthole umsebenzi. Laba basabisa ngokumisa nse yonke into uma ke bengaphendulwa ngokusheshsha. Banikeza at least 2-3 months. Emva kwalokho siyabuya size emgaqweni and uma ngabe sibuya siza emgaqweni we've got sinamanye ama affiliates to department to Federation uSAFTU. Sonke will come in sizoza sonke ngama numbers wethu siqinisekise ukuthi sivala imigwaqo yonke into ithi come to a standstill ngoba asenelisekanga. Imizamo yokuthola ukuphawula kwehhovisi likaNdunankulu wesifundazwe yephunzile ezindabeni ze-One Kisren TV kubikuntomo khona Mvubu ngiseThekwini. Asethuthelwe enkantolo kaMantshi asekhombe enkandla enyakatho KwaZulu-Natal. Amacala kakhumbulane ngubani osola ngokudlwengula abafundi esikoleni samabanga aphezulu bizimali esikhona enkandla. Lokhu kuveleke namuhla enkantolo kaMantshi asePhayindani eThekwini. Umlisa lona umlisa engimaziyo owafika lana ezofuna usizo eyumuntu oxabene noma wenganakhe uma wengane nabafowabo abayiziqhwaga abadubulayo abano connection namaphoyisa ebaleka bone besaba. Lena inyanga umnotho Xaba waseHarding kodwa owalaphela abantu ehostela eDalton eMbili eThekwini. uXaba ubechaza ngendlela amazi ngayo umsolwa. Uthi umsolo ngubani wafika kokuqala wamsiza. Uthi ubuye kwesibili nje ingoba usefuna ukuzonyusa amandla okuba uphunyuka bemphethe emaphoyiseni. Nangebala wavela wabuya ke esezonyusela izimendlela ke manje ethi angimkhuphule anyusela izimendlela mozo ongabambeki ngoba njengoba ephunyula nje ehlula bekuwumina owekade emnika into ngingazi. Hayi ke mase ngithola kwaphoqa ukuthi ke haya ngimbambe madwa ngoba akekho umuntu obezombamba mengaba ngingambambanga. So nje ngangiphatha abakhulu yakwenzayo ngasizwa nje kuboka wona social media ukuthi hawu lo muntu ngiyamazi ngabe sengimbona kanjalo ukuthi lo muntu wasizwa umina ukuze abe inhlula ngathi angiphinde futhi ngisebenze nomphakathi ngimbambe ngoba akekho umuntu ozombamba mengambambanga. uXaba uthi lokho akwenzile ukubika umsolo emaphoyiseni akazisoli ngakho. Ngizokhuluma nje iqiniso lomsulwa imali ngiyayithanda kakhulu umsebenzi wami ngiyawuthanda futhi ngiyawuhlonipha.
kodwa lokho engikwenzile kusawukona ukuhlonipha umsebenzi wami ukuthi umuntu onwekubeza izingane ngimkhiphe nombani ngamane ngilambe ngingasebenzi nginokuthi ngizofihla abantu abadlala ngeingane zabantu abadlala ngeingane zethu ngizele mina kakhulu even khona enkandla ngizele mina ingane entombazane so usengamana ngixeka umuntu ongixekayo bafowethu kodwa mina lokho ngekwenza ngabona kuyisenze sihle kakhulu ukuthi njengoba lo muntu ehlule ekubeneni komina into yokuthi ehlule ngingazi akaphinde futhi abanje umina ngoba ngangengize ngimnike nasekuqaleni umuntu ukuthi kuba ngangazi ukuthi kanti wenza into engaka emphakathini. Umsolo kamanje uzobhekana namacala ezinsolo zokudlungula nelokubalekela ukuboshwa. Kanti yena usagcine esidokisini zasekhombe. Kutebogo Sibisi, wezindaba ze1KZN TV, uJanet 261 ngeseThekwini. Ake sithi ishelele itolo nenabesolo siyabuya futhi nezinye zindaba. Asibonge siphinde sinamukele futhi ninabeselo kwindaba zethu okuyizona esithi ngehamba phambili zithi kubhungwe ngentuthuko eZululand izinyunyana zimashele amaholo kanti uvelile osolo ngokudlwengula enkandla isathuka kizanya namanje imndeni isulu zodlamelo ezobulili eGingindlovu ngaseshowe inyakatho nelekamthaniya lokho kulandela kwanda kwegameko zokuhlukunyezwa kweingane kubulawa abesifazane kule ndawo igameko ezintathu zakamuva kubulawa kuxolile Mpanza kwadlwengula ingane entombazanyana neminyaka eyisishiyagalombili kwathi kesinye isigameko kuhlaselwa esifazane neminyaka eyi17 esendlini ekhaya lakhe ngabesilisa abangaziwa lo mphakathi uthuzizwa ungasaphephile ngenxa yobugebengu obudlalubi kule ndawo. Ukwanda kwesigameko zobulawa kwesifazane ukudlwengulwa kwabantwana eGingindlovu sekushiyeka imindeni yabagilwa ovalweni. Lokhu kulandela ukuthi ngesonto ledlule kutholakala isidumbu sikaXolile Mpanza esabeke sesonakele enqutshini kule ndawo nokusola ukuthi ke wadlwengula ngaphambi kokuba ke abulawe. Kwesinye isigameko kusinde okwesifazane engenelwa kendlini amadoda angaziwa kanti kwesinye isigameko kudlwengulwa intombazanyana neminyaka eyisishiyagalombili ubudala kuyona ke le ndawo. Unina umntwana onokubezwe ngokocansi uthi ufisa kumsolwa aboleleke ejele. Khona nami bengathanda ukuthi maka aboshwe ngokwami ngoba lento le asazi ukuthi noma eqale kweyami ingane kuqhamuke kuvele ngeyami ingane mhlasimbe khona nezinye ingane okwenzakalile kuzo zangakhona ukukhuluma uyabona uzoboshwa umsola aphume aphinde futhi aqale phansi lento yakhe ayenza vele lento ayenzayo kuyacaca ukuthi isegazini. Umndeni wesifazane usinde ehlaselwa uthi usuhlalelo valweni ngemuva kwalezi sigameko. Usiphethe kabuhlungu ukusinika ungahlali ngokukhululeka sihleli ngokwesaba nje ngoba nathi nje lokhu kwenzeka leso sehlo nje asikhona ukulala kuyafika ubuthongo ngoba kubuthongo kodwa nje sisuke sihleli silalele noma yini uthuswe noma yini ekhwashazayo nje ukukhululeka kukho. Labagilwa bonke bebesafunda ke isikole. Uthisha Nhloko eBendle Primary School uthi bazoba nezinhlelo zokuxoxisana nabafundi ukuze ke begonyuluke ngesigameko zokunukubezwa ngokocansi nokuhlukunyezwa kwabo. Masibuka ke futhi ke kunezimo abantwana abayifihlayo especially laba base foundation izinto abayikhulumi sizokwenza sibe nama sessions yokwazi ukuthi ke sihlangane nawo esikhulume nabo ukuthi ke uma kukhona umuntu omthinta endaweni angaboni kahle akwazi ukureporta ngaye ureporta kumama ahlala naye. Ubuholi bomphakathi busigxile ke lezi zigameko kanti ukuthi ke kuzoba nezinhlelo zokulwisana nodlame lwezobulili kule ndawo. Kukhona nje ukungabahlonipha abantu besifazane kusho ukuthi into ye gender based violence iyaqhubeka asazi ukuthi kuphi sekufanele sikwenze njengomkhandlu waseMandeni sisondele kakhulu ke emndenini ukududuza. Sifisa ukuthi umphakathi kuthina ikakhulukazi madoda sikhulumeni ngalezi zinto sisebenzisane futhi namaphoyisa kakhulu ngoba nawazokwazi ukusilekelela nama awareness futhi ekwazi ukuthi enziwe. Inkinga enkulu abantu bakithi abezi nxa bebiziwe bayasala bengezi emhlanganweni lesuke sikuyona siyoqaphelisa abantu. Kodwa sicabanga ukuthi sizoba naloku uhlelo oluzokwenza ukuthi sihlanganise amadoda onke ngoba minyaka yonke futhi sihlale sikwenza. Ezindabeni ze1KZN TV kuba inkosi enhle Mthembo eGingindlovu.
Umhlazi wezepolitiki ozimele uDokotela uZakhele Shamase uchitha ke inkulumo kaMengameli we-EFF uJulius Malema yokuthi angeke baze basebenzisane neqembu umkhonto wesizwe phakathi ukwakha kuhulumeni. Dokotela kuShamase uthi lokho kusho ke-EFF angeke kubeke isibopho sikanomphelo ngoba kuningi lamaqembu avumelana ngakho kanti futhi nepolitiki ihlala ibuye iguquke. Umholi we-EFF uJulius Malema ufunga wagomela ngelithi angeke baze basebenzisane neqembu umkhonto wesizwe phakathi. Lokhu kulandela isimemezelo somsunguli waleli qembu MK Party uJacob Zuma esikhuthaza ukubumbana phakathi kwamaqembu abantu abamnyama anomqondo ofanayo. Umhlaziyi wezepolitiki ozimele uDokotela Zakhele Shamase uthi lamaqembu engasebenzisana. Masifika ukuthi izwe alibuye sene political freedom sidinga economic freedom. Bonke bakhuluma ngazwi linye mase sifika kulokho. Batshengisa futhi ukuthi kuningi okungahambi kahle ngeRoman Dutch law bobabili. Baze baseka ngisho uJudge Hlophe eParliament ekhuluma ngalokho bezama ukujustify besupporta iMK Party ma ithi ayishintshe iRoman Dutch law ibuyela ku-indigenous law. Ngesikhathi ke iMK Party isanda kusungulwa yasebenzisana ne-EFF yasungula iProgressive Caucus eParliament kodwa kubudlelwane balamaqembu amabili babamuncu ngesikhathi ke kushiyeke lowo owake yiphini likaMengameli we-EFF uFlo Shivambu kanye nabanye. uMalema ubize ke iMK Party njengesitha sakhe. Zolo lokhu babethi abasoze basebenzisane neANC sababona laphana kuma district municipalities noma kuma local government besebenzisana. Bekuyafana into eshow iAction SA ethi asoze sasebenzisana noba kuyiqiqi kuya ngokuthi umphumela wevoti endaweni ethile esifundazweni esithile noma esifundeni esithile umi kanjani okuzobaphoqa ukuthi basebenzisane ngoba ngaleso sikhathi kuyofanele babheke ukuthi who is the common enemy. uShamase ephendula inkulumo kaMalema ngodaba lokuthi kungani umnumzana Jacob Zuma uma kwayifuna kamaqembu abamnyama asebenzisane esunguleke iqembu lakhe kodwa ke ajoyine ke amaqembu aveleke ekhona. Lakhelwe phezulu kwasiphi isisekelo iqembu leMK Party lakhelwe esisekelweni esithi iqembu elibusayo lidayise ngomzabalazo abakakhululeki abantu abamnyama ngendlela efanele bakhululeke ngayo kusho abantu abamkantshubomvu abaphuma eqembini elibusayo. So ke manje leli likaMalema iEFF economic freedom in our lifetime libonakala ngathi saholwazi izingane futhi ezinolaka ezine ezinenzondo manje akufanele uqhube umzabalazo ngaleyo ndlela. Inhlangano yothisha sebethathe umhlala phansi ngaphansi kwesifunda iKing Cetshwayo enyakatho KwaZulu-Natal inikele ngecathulo esikoleni samabanga aphansi Malanga Primary School eMabhweni kwesakamthethwa. Uhlalwa lenhlangano Elios Mkhwanazi uthi isifiso sabo ukuthi bakwazi ukusiza labo abangenawo amandla okuthenga umfaniswano wesikole ophelele wabantwana. Lenhlangano ithi yazibekela umgomo ukuthi ongenani ngonyaka babuyiseleke esikoleni ngokuthi banikele ngesicathulo zomfaniswano wesikole. Lokhu bakwenze esikoleni ezahlukene ngaphansi kwesifunda iKing Cetshwayo. Namhlanje besihambele la esikoleni eMalanga kuzoletha izicathulo zeingane. Kuyingxenye yethu ukuba si supply izingane ngezicathulo. Kulonyaka sikhipha izicathulo ezo-80. Sinekole eziwu4 esinika izicathulo kulonyaka. iMalanga sinika u20, Inhlanzeni nayo soyinika u20, bese kuthi intshidi sizoyinika u20, bese kuba emvutshini ngaseGingindlovu nayo soyinika u20. Akuhle kubona ingane ihamba ngezicathulo esegugile. Ngakho nathi ke njengabo thisha siberithayile sibona ukuthi kungcono siphindisele emphakathini sisize izingane ukuze zikhule phela nazo zijabulele kuba sesikoleni. Lo msebenzi bawenza ngobambisana ke benguthisha sebethatha umhlala phansi kusuka ke emaphaketheni abo banxusa usomabhizinisi nezikampani nabangabanje namandla okulula isandla ukuba nabo bangenelele baxhaseke umbhidlango wabo wokulisana nobupha esikoleni. Siyafisa kakhulu kuba kube khona abasupportayo kulo msebenzi ngoba kwamanje sawenza nje kusuka emaphaketheni ethu. Kodwa siyafisa ukuthi mhlambe ezinhlangano zibe sikwazi bayingxenye yazo zisilekelele kuba sikwenza kube umthamo zibe ningi ingane esizakalayo. Nenkampani siyacela nje ubone nenkampani nazo zisilekelele. Ngiyazi ukuthi inkampani nako Richards Bay zingakwazi usilekelela ngakho ke kuba sikwazi ukwenza umsebenzi
uthola izingane eziningi. Abazali kanye nothisha bakushayeleke ihlombe konke okwenziwe nenhlangano ukuthi ke inikelele abantwana abadinga usizo, bathi lokhu kuzohamba ibanga elide ukushintsha isimo sabantwana. Ngicela ukubonga kakhulu ku-association ethe yasivakashela ukuzolekelela labo bantwana bethu esibonayo ukuthi banidi kakhulu. Lokho kuzosiza ekutheni abantwana bethu beyibone befana nabanye abantwana, bekwazi nabo ukuzibona be-pride even esikoleni, ngoba lento yokungafani esikoleni egcina imlimaza umntwana engaperforming shona kahle because mayibheka ucwasekile akafani nabanye abantwana. Uma sizobuka umphakathi esiwusebenzelayo, abazali abaningi abasebenzi, isikhathi esiningi badependele ko 350. So siyacela ke ukuthi silekeleleke sinze umphakathi wethu ukulesimo sokungathathi indawo. Ngijabule kakhulu ngibonga okwenzekile lenhlangano esike saba nayo eMalanga. Yafika ezosixhasa ebantwaneni bethu. Ngani ngoba akukho lapha esithola khona ukuthi ingane zisithengele ngokufanelekho njengezinye izingane. Kodwa ngoba sikufike lenhlangano sinokubonga ngibonga ukukhulu. Ngibone noza ukuthi besinabo alikho elinye esinalo besijabule sibonga nje ngendlela okwenza ngakho. Lesigeze indaba so1 KZN TV ngingusamkeliswe Nqulunga kusemabuyeni. Asiphinde sithi ishelele itolo nenabesilo siyabuya nezinye izindaba. Sibonge siphinde sinamukele nina bendlovu enamandla nazo izona ndaba esithi izo ezihamba phambili namuhla. Kubhungwe ngentuthuko eZululand, izinyunyana zimashele amaholo, kanti uvelile osolwa ngokudlwengula enkandla. Ake sibheke engosini yezomnotho. Iranda kuleli ngu-18.01 maliqhathaniswa nedola laseMelika libe ngu-24.28 kupondo waseBrithani, libe ngu-20.36 kwi-euro yase-Europe. Intengo yegolide ingu-$3,308.35 ounce, kuthi intengo kayolo ngahluziwe ibe ngu-$64.09 umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Umqeqeshi weqembu losuthu amabhesha nkona AmaZulu FC uAta 10-1 Zwane uthi ubona umdlalo wezikamagebhuli Orlando Pirates uRelebohile Mfukeng efanele umkomelo wePSL Footballer of the Season. Umfukeng oneminyaka engama-20 obudala kubuka lo mkomelo ezowubanga nomgadli weMamelodi Sundowns uLucas Ribeiro. Umfukeng ngokuyisizini yakhe esibili edlala keqenjini elikhulu lePirates akhusheleleke kulona ke esuka kwelincane elidlala ku-DStv District Challenge. Ushayeke into ecoko yemeke kwezimnyama ezidleka indebe MTN 8 zafinyelela nakowandulelo wamanqamo eCAF Champions League. Kanti emidlalweni engama-47 47 ayidlalile kule season kuyona yonke ke imqhudelana ngaphambi kwakusasa ke neMagesi FC ushaya amagoli ke ali-12 wabake nesandla kwali-14 kanti ngakolunye ke uhla ngothi Ribeiro osehlohleka amagoli angama-20 kuyona yonke ke imqhudelwane uthwele ngeqoma embangweni wePSL Footballer of the Season kanti usevele udlile ke owamagoli leSlima Nyathela Golden Boot ngamagoli ke ali-16 awashaye kwiBetway Premiership. Ake sibheke nasi isimo sezulu esingalindeleka. Nina bentule bande ngodonga kwela kethu kwaNongoma kwamzimba umntwana neziko lonke leindaba sithi khumu. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.